Ladies and gentlemen, manene namanenekazi ey'ndaweni zonke lapho nisibukela khona, siyanibingelela siphinde sinamukele. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyalazi kudaba enye episode yesinye isiqephu sohlelo olithandayo ustar wami right here on a favorite channel umjolo show. Uyazi ukuthi each and every time sivela la sokhuluma iy'ndaba ey'ningi ezenzeka kubantu abathandanayo nalabo abangena phakathi ebudlelwaneni babo. Mhlampe nawe nenkinga ofanayo kulula kakhulu ongakwenza i-email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Yona i-email address leyo oyisebenzisayo uma ukuthi ufuna ukuzithola nawe ngelinye ilanga ulawo. Asilandela-ke nasey'nkundleni zokuxhumana Facebook ikakhulukazi likhona ipage lethu ongalilandela umjolo. Ungangilandela nami ezudlala Matifana. Nangu ku-Bloom Juice wethu bafethu. Niyalazi udaba uma umuntu wesifazane nayo into yakhe kumele uyisebenzise. Awuzizwa kahle emzimbeni, ama-hormones wakho awabhalansile, ufuna ukureduce your PMS and also ufuna ukuba naleya nto ethi mfana ngithathe ngowakho. Nanku ushuni. Uyivula kahle, alifake lonke umfana. Letha la imali yakhe ngu-R100, bazo-answer ama-calls akho, mase beyakunikeza-ke i-Bloom Juice yakho for ama-ladies. Majongo, angisoze nganivalela ngaphandle. Angifuni ukhale ngenyongo, angifuni ube nokugula emzimbeni, nansi into yakho. King Bloom Juice. Yabo njengoba ibhala ukuthi King, ubi King ngempela-ke la, buza mina ngiyazi. Nodali futhi angakufakazela because sengeke ngamphuzela yona, yabo? So nawe-ke, thole yakho, ule 250, inamba nansi la ngezansi ibhaliwe, khona uzokwazi ukuthi ube umqemane, ulethe injabulo ekhaya. Eceleni kwami khona usisesinayo njengamanje sokhuluma na just to find out ukuthi yini embeka la, nanokuthi indaba yakhe hamba kanjani. Dadewethu sawubona. Yebo futhi njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngudlala Matifana igama. Sisesinayo namhlanje ubani? Igama lami nguNokuthula Zuma. Nokuthula. Awu madoda msholozi. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe la ohlelweni sizokhuluma nawe namhlanje. Awusithathe nje usibeke. Yini ekubeka la usuku la namhlanje? Into engibeka la namhlanje nginenkinga nomyeni wami. Usufuna ukuthatha unkosikazi wesibili. Kepha isivumelwano esasinaso naye. Wase uzoqala ashade nami before athathe omunye umuntu. And okunye okungiphatha kabuhlungu, umuntu afuna ukumthatha umuntu wasendaweni engimaziyo nami esikhule naye sonke futhi naye uyamazi ukuthi umuntu onjani. Iyona-ke lento engiphatha kabuhlungu. Okay, uveza ukuthi unomuntu othandana naye ongumyeni wakho. At the same time waveza ukuthi lo muntu nithandana naye nje noma nikwi-relationship ndawonye, uthe uzoqala aqede wena akwenze zonke izinto before athathe omunye umuntu wesifazane. Ngoba lento niyikhulumile, yini elethe confusion njengamanje? Because into eniyikhulumile ukuthi ufuna unkosikazi wesibili. Ukuthi mina akakaqeda sikakashadi. Njengoba sazivumelene ukuthi uma efuna ukuthatha umuntu wesibili yebo ngamthatha, kodwa kumele siqale siqede sishade mina naye before athathe omunye umuntu. Okwesibili lo muntu afuna ukumthatha umuntu engimaziyo esikhule naye sonke futhi nawe uyamazi ukuthi umuntu onjani, umuntu oyiphethe kanjani. Menguthi umuntu onimaziyo nobabili enikhule ndawonye, kanti unjani lo muntu amthathile? Umuntu nje oyiphuzelayo utshwala, oyihambela iy'ndawo zama-club, amathaveni, nanokuthi-ke nje uyabashintsha abantu besilisa, even abangani bakhe lo ubaba wakwami. Naye futhi ubaba wami uyakwazi lokho. Manje uyangihlaka ukuthi kanjani ukuthi sesatha umuntu okanje. Okay, mengabe nikhuluma ngale situation, uthini ngayo? Ukhombisa ukuthi mhlambe uyakulalela njengonkosikazi wakhe noma inkodiso yakhe yokuqala, noma useyitshelile ukuthi uyayenza lento? Useyitshelile ukuthi uyayenza ngoba lento iwu-fast qhwi. Okokuqala wethe soqala sishade mina naye. Manje uyabona ukuthi sidla amagalani, manje siyashesha, manje usefuna ukuyomthatha lo muntu. Okwesibili angithandi phela kube umuntu engimaziyo wale ndaweni esikhule sonke, engimaziyo futhi ukuthi umuntu onjani, umuntu oyiphethe kanjani. Ngona mhlambe kube umuntu wakwenye indawo ekungazazi izinto ngaye. Okay, uveza ukuthi lo muntu wesifazane okukholakala ukuthi uzongena phakathi kwenu, umuntu wesifazane ongayiphethe kahle ngendlela obeka ngayo, impilo ayiphilayo, umuntu ohamba amathaveni. Mhlambe nina-ke nobabili nobaba wekhaya niyaphuza yini mhlambe, niyazamba indawo ekanjalo, noma mhlambe nje wena umama nje wesonto uyasuka uzokuthathela umuntu ophuza uzombeka ekhaya? No, mina angiphuzi. Yena-ke ubaba uyathinta-ke kwahambeke nabangani bakhe baye ukuphuza-ke. Mina angiphuzi, ngumuntu oyihlalela ekhaya nje, ngiyela esontweni, ngiphume ngoba ngiyele ey'tolo ukuthenga.
Ekuqaleni uveze ukuthi lento kwakuyinto eniyikhulumile before iqale, into yokuthi kumele ufune unkosikazi wesibili, then wasihlonipha isifiso sakhe njengendoda ukuthi angamthatha. Nawe usethatha umuntu omaziyo impilo ayiphilayo, ozaziyo izinto azenzayo. Uma ngabe ukhuluma naye mhlawumbe umtshele ukuthi hayi bo baba, so ungavele uthathe lo bebaningi kangaka abantu besifazane, uthini ngalokho? Uyishaya indiva leyo ndaba, ingakho sengize ngezala ngoba uthi uyamthanda yena futhi ayikho into engizoyenza ngalokho, angeke ngize ngikushintshe lokho. So that's why-ke ngikhetha ukuthi nami ngizokhuluma naye la. Mhlawumbe methole omunye umuntu wesithathu uzokwazi ukungilalela ngoba akasayilaleli nje indaba yami, futhi uyabona ukuthi uyaphuthuma, usefuna ukuyomlobola ngokushesha. Nijwayelene kangakanani mhlawumbe nosisi lo okuyena ongena kwi-relationship? Umjwayele noma niyakhuluma? Noma ngeke ngisho ukuthi sabangani ngaleyo ndlela aba-close, kodwa u-Anele sikhule sonke nje, sifunda sonke ndawonye nje, umuntu engimaziyo nje wendawo. Ufana nentombazane nje ewusisi kumina. Bengayitsheli ukuthi futhi-ke ever since isikole bengayitsheli ukuthi futhi sekungaqhamuka umdlalo osesethi uthatha yena futhi u-Anele. Bengitshela mhlawumbe mina ngabe omunye umuntu nje wakwenye indawo kude engingamazi. Kule situation enikuyona njengamanje, so kwasithola isikhathi sokukhuluma naye u-Anele, uthini ngalolu daba? Uyimisela ukuba unkosikazi wesibili noma uyakucasula, ufuni ngisho ukusondela eduze kwakhe? Hhayi, uyimisela indlela abakhuluma ngayo nomuntu wakhe. Ngiyabona ukuthi uyimisela ngoba u-Anele phela-ke akakhombisi ukungihlonipha-ke. Noma ngithi ngizama ukuhlala phansi naye mhlawumbe ngikhulume naye, akhombisa ukuthi uyayilalela le yami. Shuthi isivumelwano sabo sebevumelene nomuntu wakhe, kukhona abathembisene kona. Angeke ngikwazi ukuthi ngiyithulele le ndaba, ingakho ngize ngezala. Okay, inhloso enkulu yakho yokuzala namhlanje ukuthi sikukhulumele naye lo mnumzane lo, alibone iphutha kulento ayenzayo, nawe futhi umtshele ukuthi awuyithandi lento ayenzayo. Ake kuthiwa mhlawumbe kusefuna ukukhetha, if mhlawumbe kuze kufika lapho egcina echoose, ngeke uze uphatheke kabi ukuthi mhlawumbe uchoose u-Anele over wena noma ugcine ekhetha wena, mekuwukuthi mhlawumbe kumele akhethe ekugcineni umuntu oyedwa? Hhayi, lo mkhethayo ngeke ngize ngibe nenkinga nakho. Mina into engifuna siyenzeke manje ukuthi okungcono siyohlola igazi ngoba nami angiqondi ukuthi kwenzakalani, futhi angimthembi u-Anele. Lento eyenze size sigcina mina naye umnyeni wami sesisebenzisa ikhondomu. Yani no, asingabe sisashona lena, asivele simfonele ubhuti, cela unginikeze inamba yakhe, sivele simdonse sizwe ukuthi uzothini ngalolu daba. Shubile-ke namhlanje mbukeli, uyabona ukuthi-ke ingoduso iza la kwishow izokhuluma nanto udaba olubalulekile nolujulile oluthinta ukuthi ubaba wacela isithembu, sesicelile isithembu, wanikezwa i-opportunity. Mengabe senikezwe i-opportunity, uletha umama wrong ekhaya. Siyakhala-ke umamkhulu ukuthi ngeke, awukwazi ukuletha lo muntu le ekhaya simply because ngiyamazi, ngikhule naye, nawe futhi uyayazi impilo ayiphilayo. Konke-ke lokho sizokukhuluma njengamanje, sibone ukuthi-ke mengabe sikukhuluma le ndaba izohamba ifikephi kuhlelo uStar wami. Seyikhona inamba ma? Yebo. Okay, thank you. Sibangene. Cela ngifakele ama-headphones lawa ekhanda so that uzozwa kahle. Ngiyabonga. Yani sibone ukuthi siyamthola yini umyeni wakho njengamanje. Yathula kangaka manje, uringa kodwa. Okay, iyangena. Hello. Bhuti kunjani? Siyaphila bhuti, ngikhuluma nobani? Ukhuluma noMatifana mfethu from Umjolo Show. Matifana Umjolo Show. Kwenzakalani la? Ngikhuluma nobaba uMdlalosi. Just to confirm nje. Yena impela baba uMdlalosi. Matifana ngabe ufunani? Mfethu ngikufanele la ngoba ngoduso yakho kahle kahle uMazungu. uMazungu, ngiyamazi uMazungu umuntu wami lo. Uthi khona into afuna nikhulume ngayo
esenizama isikhathi eside endlini ukuthi nikhulume ngalolu daba nobabili kodwa ayakulungi. Useyabona manje ukuthi mhlawumbe akacela isandla sesithathu ukuthi singene phakathi kwenu. Hawu, uzongizisa kuma-show. Yebo, ngikhuluma nawe nje siyarekhoda kuyimanje indaba yakho. Okay, kuyangithusa-ke lokho. Hayi kulungile-ke. Awukuningi ngikhulume nayo uMazungu. Yebo, ungakhuluma naye umtshele ukuthi yini indaba mhlawumbe uzwa-decide ukuthi ube naye la namhlanje. Sawubona baba, unjani? uMazungu kunjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami isithanda sami bakwethu. Nangu la sengibona ngiyafonelwa la nguMatefano, uthi ubani Matefano ukuthi ungizise kuma-show. Kwenza kanjani kodwa sithanda? Hayi, ile ndaba sayikhuluma nawe baba Anele yokuthi ufuna ukumthatha umenze unkosikazi wesithathu. And ngakutshela ngathi angihambisani nayo ngoba mina nawe asikashadi. Isivumelwano sethu sasithi sizoqala sishade mase uthatha umunye umuntu. And uAnele umuntu engikhule naye, kungcono ukuthi umuntu engingamazi kwenye indawo. Hayi Mazungu uyangidida-ke manje. Manje ubanga yini ukuthi ungizise umasho asikhulume endlini le ngoba uqala angiyazi. Baba phela ngithi awungilaleli mina mangikhuluma nawe. Ingakho ngicela isandla sesithathu. Mhlambe yena umunye umuntu uzomuzwa kahle meyichaza lento ngendlela engiyichaza ngayo. Ubona ukuthi bayokusiza labo abakushow ubani uthi ubani uMatefana. Yebo, yena impela uMatefana baba. Aziziningi izinto ezicelwa umama la. Into eyicelayo ukuthi ucela umhloniphi. Mawukuthi ufuna ukuthola unkosikazi wesibili, mthathe unkosikazi, kodwa kungabi lo muntu omlethela yena. Because akayiphethe kahle, kunezifo ngaphandle, mhlawumbe uletha ukugula ngaphandle. Yazi unkosikazi wakho uze wangitshela ukuthi nina nibadala kangaka nisasebenzisa ikhondom ngenxa yokuthi kunezinto ezenzekayo ngapha wena umbhanqe nomuntu amaziyo ukuthi impilo ayiphilayo ayikho right. Hayi, ngiyakuzwa-ke Matefana. Ngumbuzo wami singayilungise ngilena ngoba phela lo muntu ungishayile mina kanti manje soza kuma-show engawaqondi kahle. Uzamile ukukhuluma nawe a couple of times angani nikhulumile but ubungamlaleli, ingake sezwabona ukuthi akabize omunye umuntu azokhuluma naye. Because mengabe ekhuluma nawe wena umile ngokuthi noma kanjani uzomshada lo Anele wakho maziyo nawe impilo ayiphilayo. uAnele akaphuzi. Noma ngathi uyaphuza baba akangeni ndawo lapho. Noma ngathi uyenza mina phela umnikazi womuzi akangeni ndawo. Manje yini ekwenza ungamhloniphi unkosikazi wakho oqala ungafuni ukumlalela ukuthi uthini kuwena? Ukho lapha engamhlonipha ngakhona uyangizwa ngithini? But naku nje ufuna ukufaka lo muntu athi akangangeni endlini angani? Phela lalela baba, yimini indoda kulo muzi. Ngiyenza into engiyithandayo. Yena akanawo amandla ukukhuluma isinoma kanjani ngimyangizwa baba. But ikhaya lakhiwa ngokuthi imini indoda la. Ikhaya lakhiwa ukubambisana, communication nokuvumelana ngeenqumo before niyithatha. Ungavele nje uqhamuke sokuthi mama akube nje, yabo. Khuluma nomuntu wakho nibonisana angithi niyabuilda la. You are building a family. Lalela ngixolisa ukunqamula amatheni. Ukuyenza kwakho-ke lo mthetho wakwakho mina nginowami umthetho wendoda uyangizwa ngithini? Uthini owakwakho umthetho? Uthi landa amantombazana angayiphethe kahle uwafake endlini azonigulisa. Lo muntu kuthulala nawo wonke umuntu angani nawe uyakwazi lokho noma wena uyitshela ukuthi uzomshintsha. Ube kade kuphi yena malala na wonke umuntu mina ngiyamazi intombazane ephethe kahle ulala na wonke umuntu. Ube kuphi yena lala na wonke umuntu. Mina ngimthatha ngoba ngimthanda. Ngeke ngizwe ngaye nomfazi, ngeke ngizwe ngomfazi mina. Okay, asenze kanje. Cela ungibambela kanjalo ngizama ukuthi ngiyithole intombi yakho la ezikhulumele yona. Siyazwana? Hello? Ngithi uyangizwa Mdlalosi? Okay, hello? Ngithi uyangizwa, cela ungibambele kanjalo unganyakazi. Hello? Angazi ukuthi nenze ungangizwa manje yazi.
Hello? Hayi kunjani sisi? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila mfethu lalela ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show. Oh, Uyangizwa? Uyabhuti ngiyakuzwa uyakhuluma? Into eyenza ngikufonele namhlanje ingoba nginomama la ofuna ukuthi akhulume nawe namhlanje. So njengoba efuna ukuthi akhulume nawe ukubona Ngikhuluma nobani? uMatifana ngila kumjolo show. Oh. Yeah. Angizwani? Okay. Ngaqhubeka. Ngifisa sikhulume la sisi ngedaba khona idaba engifisa ukuthi sikhulume ngalo dadewethu. Olithinta uMazuma kanjalo noMdlalose. Ngicatha abantu abaziyo lapho. Oh ya ngiyabazi ngamazi Mdlalose ngiyabazi. So njengoba nginabo nje manje la uMazuma uze la cause uyabona ukuthi sesizidi isikhathi ezama ukutikatikana nendaba yakho nomuntu wakhe noma indoda yakhe ukuthi niyeke lento eniyenzayo but uyabona ukuthi cha kwenzeki impela. Uthi uthathe ezama ukutikatikana nendaba lethu. Impela. Ukuthini nani udaba lethu? Like angithi uyazi wena ukuthi nikhule ndawonye noMazuma. Ya ngiyakwazi lokho. So ekukhuleni kwendawonye uyakwazi impilo obuyiphila ngani? Ya siyazi ya. Ya siyazi impilo besiphila ngiyazi ukuyiphila nami ngiyazi ya nawe uyangazi. But ubenga expectile ukuthi wena as umuntu okhule naye ungagcina sowenza lento eyenzayo ukuthi umthathele indoda. Ayikho into ngithathele butwana indoda iyona yangishela. Ngaqoma indoda nami ngoba ngiyithanda naye ngishela ngoba ngiyithanda. Okay. Angothi khona indoda umuntu engithathile lawo. Okay, ukuthi ngifuna ukuyenza kahle lento le. Mangizama ukuyi-add indoda la ngibona ukuthi izo-addeka. Ngicela ungibambele kanjalo sis because ngibone ngazi ukuthi ifoni yami la yenza ezinye izinto. Ngicela ungibambele kanjalo. No right but. Okay. Okay. Sibone ukuthi kuyenzeka yini. Mdlalose usasekhona ngani? Mdlalose. Bhuti Mdlalose. Yebo mfowethu. Usasekhona ngani? Ngikhona mfowethu. Cela ungibambele nje kanjalo mfethu. Khona engifuna ukuthi ngikulungise la. Angazi ukuthi kwenzakalani. So izinto Alright mntaba bakunankinga. Okay, cela ungibambele nje kanjalo. Yebo sis. Yes. Angazi kwenzakalani la but yabona ke namhlanje ungezwa kahle ngalapho. Ngikuzwa kahle mfowethu. Ngizama ukuthola ukuthi ngiyamthola yena umama wekhaya naye ngifuna ukuthi nikhulume noba u2. Alright akunankinga wethu. Okay sure. Cela ungibambele kanjalo. Anele. Yebo. Ngiyaxolisa mama ukukubambisa nje isikhathi eside but bengizama ukwenza isiqiniseko sokuthi ngiyanizwa nobabili nobaba uMdlalose. Mdlalose ukhona nawe ngani? Ngona mfowethu. Nemfethu ke njengoba kade sengilichazile kwena udaba. Nangu ke Anele ngiyamthola njengamanje but before nikhulume ngifuna ukuthi mhlawumbe uMazuma njengoba kuyena enginaye la kube uyena otshela kahle uAnele ukuthi yini enze saze sa decide ukuthi senze ngalendlela esenza ngayo. Okay. I know. Akunankinga. Ungakhuluma ke naye sisi. Anele unjani sisi? Njani? Ngiyaphila na. Anele into engiphatha kabuhlungu la ukuthi uyangazi sikhule sonke siyazana. Yini ekwenza ukuthi uthi isinqumo sokuthi ufuna manje ukuzoshada la? Nake sethukeze asilungise nje umyeni wakho uma ungabe uthi ngiyazana nawe yedwa plus bona bangani. Kulungile asibona abangani kodwa sikhule sonke. Ungasho ukuthi nasazana into yokuqala nje kubungisa kancane kwakona lokho usuka la ukhuluma ngegama lami endaweni engazazi ukuthi yini uzokudetuni mina loyo. Angithi ngingakhuluma nawe awufuna ungilalela. Ngikulalela ukuthini okhuluma namthini? Ulalele mina ukutshela ukuthi hlukana nomnyeni wami ngoba uyazi ukuthi sikhule sonke siyazana futhi ngiyakwazi ukuthi umuntu onjani. Kufanele kwenze njani? Kuchithe kumuzi wami ngenxa yakho.
yini efuna ukuthi uze kumina kunokuthi uhambe ungifake amanide. Uke wangilalela yini? Uke wangilalela yini? Angilalele nina nobabili. Ngani leyo nto leyo? Lalelani nobabili. Ungathi ngani? Engizazi ukuthi kumele ngiyenze njani. Wena Mdlalosi ufuna ukwenza njani kanti ngalolu daba? Wena ke yini ufuna ukuyenza ngale ingane zothu? Umuntu othi ufuna ukumenza ingodiso yakho njengamanje. Mina isinqumo sami sokuthi ngimlobole nalo ngimthathe ibe nesithembu lekhaya. But isithembu sakho akusona isithembu esiright ngokusho kukamama umkukwamama mkhulu angani? Yuma mkhulu. Inkinga yakhe kuphi wena? Inkinga inetwork yakho kuyashanga lapho Mdlalosi nokunqamuka yazi? Sengizwakala kahle baba. Ya uyazwakala manje. Alright baba. Ngithi mina mfowethu ngithi ungizwe kahle ngithi ngeke ngizwe ngaye loyo. Naye ngamthatha lapho engimthatha khona. Letha lekhaya. Ayithi nayo. Anele ujabuliswa yini wena kule nkulumo le njengoba wena ukhombisa okukhulu ukujabula ujabuliswa ukuthi indoda ethi ayikeke? Angijabuli ngoba ngijabula into engifuna ukuyenza ngabe lo ngifeza ngempama uthatha igama lami uxhaphaza lapha yena ifuna lapha as if mina mhlawumbe khona into bayithi into engiyenzile mina lapho mina indoda yakhe yangishela ngayiqoma ngoba ngiyithanda yayi nezizathu ukuthi izoshela mina kuthiwa yayi right kuyena angeke izize kumina yo but uyabona nje ukuthi hayi nanokuthi uyabona uyazazi impilo oyiphilayo uyabazi abantu ohambe nabo uyazazi izinto ozenzile onesiqiniseko sokuthi uMaZuma uyazazi lezo zinto but still wena ukhethe ukuthi uzoshare naye indoda. Kuhlangana ukuthi uyangazi nami ngiyamazi nje uyangazi yebo ngiyavuma nami ngiyamazi siyazana okay asibona phela abandawo futhi asemnqa nami uhlulwa yini uqhubeka nalalawa amanye amadoda wonke olala nawo wena ukuthi ngihambe ngimemezela kuwena ngamqoma ngesikhathi sami yini nobabili lalelani ngindoda hey man nibozwa mangikhuluma ngithi ngiyasho ngithi mina loyo ngizomthatha uthanda ungathandi nawe lapha ekhaya wafika ngoba nakho ngikuthandile ungazomtshela ukuthi isebe kuphi awazi lutho ngayo uyangithola ngizwe ukuthi ngithini kulungileke yini nesenza mina nawe sisebenzisa icondom manje wena sonke lesikhathi bongaboni ngani ukuthi mina icondom angisayisebenzisi mina nawe cha yini esenza sisebenzisa icondom manje Angithi yona lenkinga kaAnele ngoba ngikwazi ukuthi unani manje njengoba usulala noAnele nje yini bangazi ukuthi ngiyangena nje Anele ngiyangithanda yini ngithanda noba uthu cha mina ngikuthanda uthandwa indoda yakho uthandwa indoda yakho hayi mina manje pho xa kwayini phela yasho ukuthi lalela ke sisi mina into engicelayo ukuthi siyo check igazi ngicela ukuthi siyo check igazi ke mina nawe ukuze ngazi ukuthi simiphi istatus sithini wena nendoda yakho sonke sobathathu yini njengoba ucheck amagazi yazi weMaZungu wena maZungu ukhulumela kafuthi ukhulumela kafuthi angazi ukuthi ujabule check amagazi into yakuphi yini elisayo la yini yenza nini yini elisayo check amagazi ngiyala kambe so check ngiyekela umfuva lo ngijwayela kabi lo wena ubothula ngithanda abantwana awazi lutho wena uba kumele athule mina noma uAnele awazi lutho wena uyimina abantu bami engaziyo ubothula manje asambe so check amagazi ngifuna amagazi angithi ufuna amagazi yena asambe so athatha ungijwayela kabi lo ngijwayela ngindaba amagazi ngikujwayele kabi ngifuna ukwazi ukuthi simiphi ku status ngoba wena ulala nawo wonke umuntu uyaziwa even abangani bakhe lo uMdlalosi uyakwazi naye lokho angazi ukuthi usephikelani manje shothi fathi family yangithi ngithi lalela weMaZungu uzomyenza ngicabela ikhanda ngizomyenza kushisela why uthi ulala nawo wonke amanye amadoda nemanye amadoda wena ucabanga ukuthi ulala nawo wodwa yini angithi uyazi ubelala noMabutho umngani wakho uzobuyela lapho uqhamuka khona ngitshela kulungile ngizobuyela kulungile ngizobuyela usale naye musani ukungihlafuna nobabili nentombi yakho
musani ukumhlafuna nobabili ngentombi yakho kulungile asishekheni amagazi siyazazi angithona ufuna amagazi asambe siwathatha-ke nawe angithona wafunayo besithi iqaphela sinamagazi oba siyazazi kulungileka siwathatheni amagazi wena Mdlalose it's either kuhamba mina noma kusala lo anele wakho uzokhetha-ke akhetheni wathela nje idakha icela ngathi ufuna isithembu ngikhuluma noMdlalose akazi athi ufuna isithembu esifana nawe mfana. Okay, mawukuthi uyavuma ukuthi kuyothatha amagazi leke uzubona ukuthi wenenkinga. Anginankinga mina nalokho ngifuna ukwazi ukuthi ngimiphi ngifuna ukwazi ukuthi ngiphephe kangakanani kulesifebe. Cha ngeke nginihlukanise kuzohamba mina usale nendoda yakho. Ngiwafunela ukuthi ngazi. Yini ungavela uhambe indaba ungavela uhambe ongcono. Yini wajaha ngihambe singakawathatha amagazi ngeke ngitshele phela uwena lokho. Umuntu engikhuluma naye umnyeni wami hayi wena. Nawe umuntu engikhuluma naye isoka lami. Wena uyisifebe nje sasethavela. Esaziwa wonke amadoda ugingqwayo wena wafika ngafika ngiyintombi usengaqamba manga lo umnyeni wakho ngoba ethenga uthando lwakho ngafika ngiyintombi mina ngafika ngiyintombi kaMdlalose musu ukuthi wemame hambi yekomabutho Okay, esimangalo ukuthi niyavuma ukuthi nihambe niyo-check igazi nobathathu. Mengabe ama-results ebuye ethi aninalutho, umama uba unkosikazi wesibili. Kuba kuyena-ke usisi la ukuthi uyaqhubeka ne-relationship noma cha yiloko kushoyo Mdlalose? Ngisho njalo impela uzoyikhethela yena mfowethu wangizwa. Kanti awumncengile unkosikazi wakho wena. Uma uyena lo ngumuntu ukuthi akamfuni ngoba uhamba nawanye amadoda. Uma buya nje ama-results clean hayi uzoyikhethela yena noma uyahamba noma uyasala. But wena umile ekutheni uyamthatha u-Anele. Umile ukuthi ngiyamthatha ngangizwe ngayo ngiyindoda lekhaya. Yo, engabi nani yasethaveni. Okay, mfethu ngiyakuzwa. Ya, kunjalo nje mfowethu. Hayi, mfethu Anele. Yo. So uzokwenza njani tatewethu? Mengabe-ke nibuye ama-results ekhomba ukuthi Anele akanalutho nendoda yakhe ayinalutho. Uzoqhubeka ube first wife noma uzobashiya bobabili kule relationship? Hayi ngizobakhulula but ngeke ngikwazi ukuhlala no-Anele emzini wami umuntu engimaziyo engcono omunye umuntu engangamazi kulungile ngoba vele futhi asikashadi ngisho ukushada anginankinga ngizobakhulula nje ngihambe osengikulindile ukuthi sithatha ama-results ngazi status sami kuphela okunye angisenankinga nakho sengenza uxolo nakho memthatha akamthatha kuhambe mina yani wena ungenze njani kwi-situation ekanje? Bhekene nento ekanje mhlambe siyakhuluma nje kuyimanje nawe usesimene esifanayo. Wenze njani kuleyo situation? Mhlambe uyafisa ukuzithola ula kwi-episode elandelayo umjoloshwe@gmail.com. That is umjoloshwe@gmail.com. Email address okwaziyo ukuthi uyisebenzise uzokhuluma nathi la uxoxa udaba lakho. Ngingodlala Matifane on socials. Ngakhohle kusilandela usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho umjolo show. One more time, Bloom Juice for ladies, Bloom Juice for amadoda. Nansi inamba la ngezansi uyafona bayibambe ifoni usho ukuthi ufuna i-Bloom Juice bakunikeza i-Bloom Juice yakho. Nokuthi ke uno 100 rand umuntu esifazane definitely uzoyithola 150 uzoyithola nawe as umuntu wesilisa. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho, masihlangane futhi ku-episode elandelayo. Siyabonga.